ngathi ubhlungu singabuzwa kodwa ngeke kuze kusebenzele ukuze ubhlungu kulesikhathi esiphila kusona. Yebo. Ngake ngasho sikhuluma nawe koMnew Life ngathi kwasuke konakala amakhosi anikela ngobukhosi athatha umthetho. Ngoba amakhosi madala kunomthetho, umthetho wakhelwe phekwa amakhosi anikela ngobukhosi athatha umthetho kahulumeni oshintsha usuku nosuku awasasho noma ubhlungu noma umnandi ayithulele nje. Mana ke ngapheka lokho ungane kwethu amakhosi ahola nenduna zawo zenhlabathi esigabeni esokuthi aholelwa abantu abayizitha zobukhosi nabayizitha zenhlabathi okuhulumeni. Uzophisana kanjani nohulumeni oholelayo? Uyabona Cingwane noma ngathiwa ungasimobilize kanjani noma singahlukumezeka kanjani kodwa le ngeke sikwazi ukuyiwina ngoba inabanikazi bayo abayikhandayo ukuthi ayibe nje. Vele akekho umuntu engibona ukuthi ukusho deep down ukusho kusuka ngaphakathi kuyena ukuthi athi itabana ihambe. Zizohamba yephi zingeza se-South Africa ngoba itabane kuphela inikezwe nazo indlela yokuthi funa ziphathe kanjani nathi sinikezwe indlela yokuthi ngoba zikhona funa siphathe kanjani. Ngoba uma sotha ihambe kusho ukuthi singathi akuhamba abantu bakithi siyeka abantu bokuhamba sihlulo ukuxosha abantu bokuhamba sixosha abakithi abantu. Cha bengisho ukuthi mina aziyonuka kude mhlawumbe khona iprovince singayikhethela zona ziyonuka kude ngoba ayingcono kunuke islamane nekhwapha kwenye indawo hayi la kwaZulu. Kuyafana nalapho thi abaye khona nakhona kunomthetho wakhona. Umthetho ngoba vele sekuthiwa siphile ngomthetho. Abanikezwe ke phela nabo umthetho ozobaphilisa nozophilisa nathi kuze sikwazi ukumukelana ngoba ngeke kuzogcina yabo lento ukuthi kukhulunywe kanje kuzogcina sekusengathi mhlambe amabhinqa noma amaZulu kunempi nabantu abanobulilo obuthize kanti akuyona into enjalo kuwukubuka nje ukweyeka noma